Nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1. Le incwadi encane engiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Dear Gubhela, sizwa bethi sidukile, asizazi singobani, silahla amasiko. Kepha siyathanda ukwagcina amasiko. Manje uligcina kanjani isiko ungazazi nesibongo sakho? Ngoba nabazali bethu abazazi izibongo zabo, bayibiza ngezibongo zogogo bethu. Imvelaphi yethu sinokusiqhatha nonembeza manje. Ngoba sesisaba ngisho ukungena emathandweni, hleze uqomane nesihlobo sakho nje ngephuthu ungazi. Uzithakazela thina umuntu uma wakho wadlwengula amadoda ayisithupha ngobumnyama ngoba kamazi uyise. Ngakho manje sibona sizenza abelungu abamnyama, nathi kasizenze sizama ukukhohlwa nje yimumva lethu. Le incwadi encane ngiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Sisizukulwane esisha esondliwa abazali noma sekumele kube yithini esibondlayo. Asizenze sifundile, iziqu sinazo, amathuba emisebenzi nje agolozile. Sesazi ibindlala ngezidakamizwa nocansi olungaphephile. Sizalwe ngesikhathi esimbi sendlala, amathuba emisebenzi kawekho. Konke nenhlonipho yabantu abadala sekwasiphelela. Kwasiphelela ngesikhathi sicela umsebenzi kubaholi, bona basinikeza ukufa nezisu uma besikhulelisa. Imfundo isimahala, imisebenzi sibiza imali. Kukwenaka ukuthi ukhokha ngemali noma ukhokha ngomzimba wakho, kodwa kuzomela ukhokhile, ayikho into yamahala. Le inkulumo esiyithola kubaqashi njalo masilethe ama-CV. Sibhekane nesambane, badlwengula ngisho abafundisi emabandleni. Masibikela abazali bethu abakholwa bathemba ingcenga ngaphe kwethu, sobalekela phi simakade. Singamantombazanyana amancane, sifundile kasisebenzi. Sesisebenza khona nje ukusishintshela abafana, iyona ndlela esichitha ngayo isizungu bakithi. Singabafanyana abancane, ijubane lethu lidlula lempunzi masibalekela isisu masiqeda ukukhulelisa. Ngoba nani niyaxaka nithi asondli, konje ungondla kanjani na usondliwe? Bakwethi impumelelo iyafana nokufa ngoba uyazi ukuthi izofika nini. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kufika ukufa kuqala, impumelelo nje isatelebhele endleleni. Le incwadi encane engiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Gubhela izolo bebesincenga abaphathi bezwe, bethi asithume bona sibavotele bazoletha ushintsho. Nakho sibona bekhwabanisa imali abantu belambile, hleze yilona shintsha bebelusho lolu. Umkhwabanisela kanjani umuntu okuthumile usabheka ukuthi aphinde akuthume ngevoti ngelinye ilanga? Izolo besicindezelo omhlophe, kunzima kakhulu namhlanje sicindezelo omnyama elazi nosizi lethu. Sobohla manyusi. Le incwadi encane engiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Sisizukulwane esisha sithola abantwana sisebancane. Manje abantwana badinga iyalo kithi, nathi asazi sizothina ey'nganeni zethu, nathi siseyingane. Kwazise nathi sisadinga zona futhi iyalo. Kunzima empilweni noma senza kahle emakhaya kasinconywa. Ngakho manje sibona siphambana nehlombe la inkundleni zokuxhumana, nathi kasizenzi. Siyaqala nje ngqa ukujatshulelwa. Inkinga einkundleni zokuxhumana bakushayela ihlombe noma usubheke weni bakuphelezela ngawo ama-likes. Sisizukulwane esisha ukuhlekisa ngosizi lomunye kwenza sikhohlwe umzuzwana wolethu. Sesaphola ngakho ukulimaza abanye emkhisi. Le incwadi encane engiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Kukhona okuhle esikwenzayo, ukuthi sekukuningi kakhulu okumbi kuyakusitha lokho kuhle. Bakwethu amanyala samanyala noma engenziwa yiningi, kanti okuhle kusekuhle noma kwenziwa yidlanzana. Ungayeki ukwenza okuhle ngoba nakho amanyala esadla ubhedu. Le incwadi encane engiyibhalelwa abantu abasha baseNingizimu Afrika ifundeka kanje. Sibhekane hawu, ngiyaxolisa Ningizimu Afrika, sekusuke kwahamba ugesi. Nani niyasazi-ke isimo seNingizimu Afrika sesoyiqhubeka makwenzeka ubuya. ngokaGubhela chapter 1 verse 1.